kodwa njalo uyasinikeza leli thuba ukwazi ukuthi usilekelele ngezinto ezithinta impilo njengoba sithi ke yazi kabanzi ngempilo yakho. Namhlanje ke dokotela sifisa ukuthi usilekelele kakhulu sibuke eating disorder ukuthi yini yona lena. Masikhuluma ngama eating disorders sikhuluma ngezinto ezikakhulukazi psychological umsuka wazo noma ezifola kule category kuthiwa psychiatry masenza nje medicine mawusenza le i-course le psychiatry ngena lapha ingeni ngalabo surgery no pediatrics no bani ngena ngalabo psychiatry. So eating disorder kuyinto ehambisana nesimo sengqondo yakho ukuthi kuyinto edlala kakhulu emqondweni wakho kwenza ubuke indlela yokudla ngendlela ethize. Ihambisana nendlela umuntu anobudlelwano obungebuhle ngendlela adla ngayo nangendlela azibuka ngayo umzimba wakhe mhlambe no-size womzimba yena afisa ukuba wona. Isukela lapho leyo nto masizama nisummarize ukuthi igcine lapho ekutheni ukuthi umuntu indlela azibuka ngayo u-size mhlambe afisa ukuba yiwona nobudlelwano abanabo nokudla okudala lokho mhlambe suke thena ufuna uku-achieve leyo weight leyo ayifunayo noma usuke ethubalekela yona leyo weight ethize. Masikhuluma ama-eating disorders sikhuluma into ezihamba lapho nje. Kuney'nhlobo-ke ey'ntathu ziningi ziwu-5 but bangisoke badide kakhulu sothatha lezi ey'jwayelekile kakhulu zisanda kufakwa nje ezinye eziwu-2 so sitikani kulezi ey'ntathu ezijwayelekile khona kuthiwa i-anorexia nervosa bese kuba khona kuthiwa i-bulimia nervosa bese kuba khona i-binge eating disorder. So anorexia nervosa masithi ichaza nje ila umuntu khona ekubalekela ukudla khona engafundi ukudla into edala lokho ukuthi aza kubalekela ukudla unalokusaba lokho okweqile kokusaba ukugain weight. Oh yeah ngizwa kahle. So yena uthola ukuthi useselusa amathambo lokwangempela kahle kahle uyakudinga ukuthi athi ukudla kahle phela umzimba ube noma slender kodwa be-slender sothi umsebenzi wasala kwamathambo still kahle ngoba usaba nje ukugain weight. So usayibona ukuthi ugula leyo nto ngoba indlela azibuka ngayo akusona indlela eyiqiniso akusikona ukuthi idudla kasona futhi omunye ngisho ungabuka ngisho ifamily yakhe unokufaka ogcwele ukuthi indaba yena nokududla nje into engasondelene naye akusanga isifunda kodwa still athi bese eyiqalela kakhulu ukudla kubalekele nje ukudla. Yes. Bese ukuthi ne-body weight yakhe yakukhombisa uma uthi wamkala ngelithi body mass index ikhombisa ukuthi kahle kahle udinga ukudla lo muntu ngendlela sesace ngayo kodwa yena ukubona ku-right lo. Uthele anorexia nervosa. Oh yes. Anorexia nervosa. Yes. So unfortunately ingozana phela ngoba umzimba uyakudinga ukuthi udle. The reason sidla ukudla sikudlela umnandi ngiyazi abantu abaningi bacabanga ukuthi into idla ngoba nathi mnandi ukudla kahle kahle the primary reason ukuthi umuntu adle ukudla ukuthi so that umzimba wakhe uzomaintaineka yonke into yenzayo emzimbeni idinga ama-mineral ethize idinga izakhamzimba ey'thize idinga i-energy konke lokho kuthola endlini inhloso yokudla nje ukuthi umzimba usebenze umsebenzi wawo. So manje umuntu uthola ukuthi usene-relationship engekho right ma usungasadli obviously sezoba nento ezingasebenzi emzimbeni wakho. Nemoto engenapetrol iyahluleka ukuhamba. Mayithi ingasahambi futhi igcine isiyinjini isirasta kwenzana bese kungena nezinye izinto kanti imoto ukuze ibe right kufanele ihlezi nezidingo zayo and kube ukuthi iyasebenza iyahamba ukuze iphile nayo nomzimba wakhe into unjalo. So anorexia yenza ukuthi ungasakwazi-ke manje ukudla even ukudla okubasic ukuthi hayi-ke idlanga phela u-2 slices konke nancaka afungwa lokho umuntu wakhona. Bese ukuthi i-bulimia nervosa leyesibili inkinga yakhona ukuthi umuntu wakhona udla kakhulu. Vela ukudla okuningi mayivuka nje kusena nganqe ngithatha uhafu welokhunjana walofu isinkwana nekota enkukhu. That's an eating disorder. We are not supposed to eat like that. And then after we say they feel guilty. Ebese eba ukudla lokho ngoba ebona ukuthi uzogain weight nanokuthi usedle kakhulu abese ethatha amanzi lawa
afake emlonyeni bese yabuyisa ikhipha lokudla kade kuhle. Yes, that's why it's called a disorder, because ayiwenzi umqondo lento ayenzayo. So it's obviously a disorder. You can't ukudla kakhulu and then the next thing awe mangizogain weight ubudlelani kakhulu wasekuqaleni ayiwenzi umqondo, and then bese athatha amanzi bese yaphala mafaka isandla nje afalaze konke ukudla owafaka ama laxatives la ukhipha ukuthi aye toilet akhiphe kodwa udle ngaphezulu kokulindelekile. Yes, mayelana uyeqisa. Uthe ibulimia le. Soon as ibulimia nervosa yena. Omunye uthi uzagcina zaza exercise kakhulu, uthi uzo exercise for 3 hours ngoba la kusuke watha kakhulu. Ezinto ezozimlimaza emzimbeni. Ufama nje. Ukuthi kodwa laba ke isikhathi esiningi umehluko kakhulukazi laba bulimia nervosa nalebe anorexia. Laba bulimia nervosa isikhathi esiningi hayi ukuthi bonke, but isikhathi esiningi iweight yamoto ebheka inormal. Ngoba ukudla yakufaka yena. And kwesikhathi uzosebenzisa ama laxatives. Isikhathi usebenzisa ama laxatives kusho kunye bese absorbekile emzimbeni. So umzimba wakhe awusafarishi kangako ngokuthi ube ne weight ephansi, because uyafaka ukudla uyaphalaza ke nanokuthi kuyenzeka ngezinye izikhathi abuya adle ngendlela enormal. Kodwa mhlawumbe kumambili zamathathu ngosuku mhlawumbe yodwa zoba normal amanye awu2 uzodla. So somehow umzimba wakhe uyathola something. That is why iweight yakhe is not a big problem njengalo anorexia ongakufaki kwasanhlobo lowo. So bulimia inkinga yakhe wenza into binge eating, ukudla ngamawala ngesikhathi esisodwa bese feel guilty bese abuyisa noma afaka into yokukhipha isidlo. And then bese kuba into binge eating disorder. Yes, lo nje ulokhu njana bathini lo binge eating disorder uyadla nje kakhulu. Akafana lo bulimia ngokuthi mangabe sefila guilty noma esedlile bese efaka into aphalaze noma afaka into akwenzi lokho. Yena nje into ayenzayo ukudla kakhulu. Ande ngaphezulu kwesidingo futhi uyazizwa naye ukuthi kufikile la ukuthi sweet but uyaqhubeka. Akasemnandi kwayena kahle. Kodwa uyaqhubeka. Uyaqhubeka uyahla. So labo they tend to be overweight. Ngikuzwa kahle kakhulu dokotela, siyabonga nokuthi usihlukanisele ukuthi inhlobo ezintathu lezi ezihlukene zama disorder. Ngifuna ukuzwa ke dokotela la ukuthi ngizobona kanjani ukuthi hayi okusho ukuthi la ngihlaselekile eating disorder noma umntwana unayo lenkinga, ngibona kanjani? Ama warning signs akhona mhlambe into ongafuki inanga ilabantu labo ukuthi ngonakele lutho uthola ukuthi angisho ke laba abasohlelweni mhlambe likadokotela noma le dietitian. Umuntu ungonakele lutho ubontu offset uyabala ama calories of everything and akakwenzi lokho on the basis mhlambe advice kadokotela noma advice dietitian. Uyazenzela yena and uhlezi ebala ukuthi ngeke ukudla ngilokho nje engidlayo kunamafutha amaningi noshukela oningi sengingaphezulu ukuthi udla healthy. Yonke into yena fanele calculate umuntu uyalandela futhi akusiyo into ayitshelwe dietitian noma ayitshelwe udokotela kusukela nje kuyena noma kuthiwa noma kuningi emcimbini sesimusi noma yena nje uhleze avoid ukudla okuthize hayi ngoba futhi ukuthi yamgulisa ingqondo nje izathu sakhe seyisaba ukugain weight mawuthi ambheka akho weight azoyigain nje lo muntu. Ngengizwa kahle lokho ama warning signs bese kulo muntu ozoskipha ama meals. Abanye babo uzothi mabe umbheka uzothi uyafika wena njalo umnikeza ukudla mase uthi uyafika eduze kombhede nakho ukudla akakudlanga uyafika kambe abafikise kambe wardrobe uzungaboni wena ufike usukhezo ungaboni ukuthi clean house umuntu isapha yakhe kanti iphelela la kulawa abaninkinga ukudla kakhulu ukuthi uthatha ukudla ukufihla mhlambe egarage moja mfika ngeke ngalithengile ngalazi selidle ngisho half ubambe nje kanjalo mhlawumbe nedrink yakhe yedwa 2 liters abahlala abafihla ngaphansi kombhede hayi ukudla kabantu uyayidla lento but uyafihla because nayo uyabona ukuthi ayiwenzi umqondo indlela adla ngayo but iyofalayo udla kakhulu. Kuzoba umuntu othanda ukuvela nje ukuthi kade nimaze iweight kahle suddenly iweight yakhe siphansi akagula kanalutho uyabona ukuthi
sithi mambana ngenze ukuthi ukudla lokusineza kona kakudla kakhulu nalutho siqale into anorexia nervosa ukuthi akusabe ukugainia iweight nomuntu uzothi njalo makade edla ukudla yena kufanele aye etoilet ukugade lokho ngoba kusho ngenze ukuthi usayobhalaza noma usefakile laxative ukuthi ukudla kungahlali esiswini leke ngebhulina ithanda ukwenza kanjalo nomuntu nje o-exercise lento lokubontayo ayikho icala ukuthi umuntu aye ejimini but umuntu angaye ekuseni ayemini ayentambama noma esekhaya obsessed ngokukhulana yes yani umgade lo muntu ama-science afuna ukubheka umuntu enikade mazi ukuthi ujwayele nje ukuhlala nabantu suddenly usethanda ukungaphumi ayoyimbandakanya nabanye abantu umgade umuntu onjalo umuntu onama-changes ama-moods akhe uneconsi udepress uresitheka kalula lawo ma-changes lawo kwi-mood nawo ngenzeka ukuthi azomnikisa ngaku-eating disorder yes ngikuzwa kahle kakhulu dokotela ngifuna mhlawumbe ukubheka ukuthi kodwa into elaphekayo doctor ukuthi mhlawumbe ngiqala nini manje ukusukumela ukufuna usizo into elaphekayo mainly ngibathi sisho ukuthi into therapy kakhulukazi akhona nje ama-medications njengoba-doctor siwasebenzayo but obviously depending ukuthi umuntu udla kakhulu ufanele i-appetite yakhe ithi switchwa down noma akadli at all futhi imizamento ezovula inhliziyo yini ngokohlelo lodokotela kodwa isikhathi esiningi udinga lelithi psychological therapy udinga i-psychologist noma i-psychiatrist bona abantu abasuke bezomsiza lapho udinga i-nutritional counseling ukuthi ahlale ne-dietitian ngala mhlawumbe ne-psychologist kube i-teamwork ukuthi lo mcounselisha ngokudla ukuthi hayi lento isaba ayikho ukudla kufanele ukudle kanje sikubuyisele kwi-weight e-right makuthi usaba ugain weight kakhulu nakho ukudla uzothi ukudla ungagaini kakhulu kumenza ukuthi kuba relax kancane nalo osengasadli kakhulu nakho ukudla okuhealthy-ke ozothi uma uyigain weight uyigaina ngendlela e-healthy kumenza athi kurelaxa kancane ngoba kusaba ugain weight so kuyizinto ey'njengalezo-ke okunye-ke kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kuyafuna kubize nefamily kutholakala ukuthi ithini indaba nje yenhlalo yakhe ekhaya nokubheka ama-family dynamics ukuthi asiyi umuntu obhulishayo mhlawumbe esikoleni akusiyi umuntu mhlawumbe ekhaya ongathatha notice uma icela izinto anganikezwa yena ukhishwa inyumbazane niphathwa abanye abantwana useke wahlukunyezwa yena mhlawumbe nabo ekhaya futhi bazodiscover ngalelo langa ukuthi hayibo lo mntwana lo kanti lokusithi uneconsi kanti wahlukumezeka esikoleni udecide ungasitsheli into ey'njengalezo noma mhlawumbe wahlukunyezwa i-family member njalo njalo. Ngiyakuzwa kakhulu dokotela siyabonga ukuthi usichazisele ngalesi simo ukuthi zihlukene kanti igaba ezintathu nanokuthi ke kwesinye isikhathi ngifuna ukuthola dokotela ukuthi iqala nini lento kuyenzeka iqala usumdala noma iqala usemncane useyingane ngoba ukumuza omunye umzali ethi hey umntana wami ave ngakufuni ukudla sengizame yonke into akakufuni nje akakufuni uthothi nasemzimbeni mncane umntwana ngoba akakufuni ukudla mhlambe ngifuna ukubheka ukuthi iqala nini lento into engaqala nomina ayina gender ayinabulili lento ayinahlanga ayina age ayinakuthi niyahlupheka noma niyikwilini ekhaya ayinakuthi ukhonza kuyiphi inkolo noma awukhonzi yini ihlobo ayikhethi yenzeka nanombani. Uma singabuka ke mhlambe lowo muntu ongasabe sengcupheni yayo singathi ubani osengcupheni la mhlawumbe singahlanganisa lokho engcupheni nezimbangela futhi ikwenze kokubili yes dokotela ukuthi kusokuyinhlanganisela izinto ukuthi abanye kuyaba ufuzi lento le yelikhunjane ye-eating disorder ukuthi hawu la ekhaya kuyayidliwela nje noma hawu la ekhaya navele nobani wengakuthanda ukudla. Yes, kokunye ngisho kuthiwa kade washona nje akazi babonane but genetically ngempela futhi ikhona. And then bese kuba ukuthi ke izinto ezama-psychological factors noma izinto ezingqondweni ezingakweligcine eating disorder umuntu ongazethembi le mpilo self-esteem ikwenza bese ngikuphende ukuthi ngaba ne-eating disorder. Okay. Umuntu oyi-perfectionist osenza funa into zenzeka ngendlela ethize sibe perfect usengcupheni futhi lowo muntu ukuthi angaba ne-eating disorder ngoba sengishilo futhi ngathi umuntu sokwaba ne-trauma ethize
mhlambe khona ukulimala abo noma ukuhlukumezeka waba nakho kodwa wakufile bese kuba ama social factors izinto zokuxhumana kwakho nabantu nezinto eziphathelene mangisho isiko ngisho njengokuthi mhlambe ucaba noma yini but usiko sisho iculture nje lokuthi indlela abantu abavumelana njengalowo mphakathi baphila ngayo noma njengaleso siko umuntu uthola ukuthi ke mawubheka lo ma social and cultural factors umuntu uthi u-obsessed ngokudla une pressure ngenxa yale social media seyabakhona ukuthi mawuyintombazane kufanele ube uyithethile kuma insizwa kufanele ube nomzimba ubonakala ube nomkhaba kule age okuyo usenenkinga ke ngenxa yengcindezi ithola ku social media omunye ngenxa lokuthi kuyabheka nje bathi ngisho ukuthi kuyashiya ukuthi hayi mawusumngaka noma kulomphakathi kanje abantu abamukelekile nabathandekayo abanomzimba okanje abanye bazisho ukuthi emphakathini njalo mayihlangene nabanye abantu ngabe semsebenzi ngoba ibullying nje sithatha ngathi into engane abantu bayabhulisha emsebenzini bebadala ngathi mhlawumbe angisho ukuthi singayilinganisela nkosi ngoba isinto uyasebenza but bambhulisha lapha emsakazweni uthi uNdlovu unezejari kodwa ubhulishwa abanye odokotela asebenza nabo kuyenzeka lokho ibullying into enzeka obviously sicela ukubuka ngesikhathi lesikole yebo nesikoleni yenzeka abantu abadala yenzeka abanye bayabhulishwa emasontweni bayabhulishwa omakhelwane bayabhulishwa emsebenzini bayabhulishwa esikoleni njalo njalo abanye ophathina babo yebo kuningi nje ekhaya nje wena uyacona ngoba nakho mhlambe wena wedwa odark wazingenzani lezi light yebo uyafana nabo but wena waba balezothile usuyacona ngalokho kubizwa ngomnyamana kanti wena ihlala kambe leyo nto kunisuna eating disorder ngekuzwa kahle abantu abane-risk kodwa kakhudlane baseshilo ukuthi mawukuthi vele kulezo zimo abanye abantu aba-at risk ngenxa-ke yokuvamise ukuba nenkinga yengcindezi ilabantwana kama-adolescents that's why kube ngathi i-peer pressure eningi lapho ngoba usesemncane ungakazazi phela ukuthi uba nawe usafuna ukufitha inkundla ngakho so sengikuphendile lapho ukuthi ukuthi nabo banento eyithize abayicabangayo ukuthi umuntu kufanele abe kanje noma bekubhulisha so kanjalo kuzoba amalokhu njana ama-athletes mawukuthi umuntu odlala isport khona i-sport eyidinga ukuthi beyiwe-exercise kune sokukwenza ngokweqile lokho kuzoba abantu abane-anxiety ne-depression abantu nje vele abanenkinga vele ukuthi usewa-diagnose uhambisa yakho psychiatrist ukuthi une-anxiety noma i-depression sengikuphendula umuntu engadevelop eating disorder uselapho nje dokotela khona omunye okathi mangiphatheke kabi nje mina engathi ngidla ngivele ngidle nje ngingabe ngidle noma yini phambi kwami stress less manje kuthiwa stress eating bese kuzoba kweminye imisebenzi yethu njengoba silinganisa siyazi futhi sabamodelayo noma sebezama ukuqedisa lezi zinto sekhona kuthiwa o-plus size model kodwa abasadume kakhulu laba abathiwa fanele bemncane model basengcupheni-ke lapho ukuthi bantu nama-eating disorder ngizwa kahle kakhulu dokotela sizothuka ukubamba nje seyindabeni ezifinqiwe zokugamanxa kwehora le-11 bese-ke sibuya sihlabela phambili dokotela yebo alright yabona ke mlaleli sibekela phana ke kutheni sithola indaba ezifinqiwe nohlobisile wakwalishozi kulayini wethu sinodokotela sino Dr. S Ndlovu siba naye ke njalo ngolesibili sikhuluma naye sekukuningi kakhulu asethatheke wasiza wasilekelela ngakho sihlukanisena nokuthi ama disorder lawa ahlukene eating disorders wasibalela ukuthi kukhona ebizwa ngayo ke anorexia nervosa wabala ukuthi khona ebizwa ngebulimia wabathi khona ebizwa ngebinge eating disorder maningi kakhulu ngokwahlukahlwana kwayo uyasichazela nangokuthi ke lokungempela kunganomthelela muni siyabuya ke sizobheka ukuthi ngempela imuphi umthelela futhi ongaba nawo lokho ukuthi ube nenye yawo lama disorder asiyenda Ndlovu sikhuluma naye ngaphambi ngoba seyindabeni ezifinqiwe dokotela ngike ngabuza ngomuntu othi yena mayiphatheke kabi vele adle uthe lokho ke kungiyena ngaphansi ke kwestress akukho kwamanye lama disorders esikhuluma ngayo namhlanje
yebo bisengisho ukuthi angithi sithe abantu abasengcupheni ukuthi babe ne-disorder yilabantu abano-anxiety no-depression sengiyasho lo othi yena mayephatheke kambi udla kambi uvela nje noma yini stress leso esimphushela ngakubhulimia nefosa ngoba manje usedla noma ubinge eating ngibeka kanjalo ngoba uma uthi siyakhumbulisa kahle umehluko nje mase summarize anorexia uyasaba ukudla une-weight encane mangiqoqa nje amaphuzu anorexia uyasaba ukudla vele uzacimbe ngenxa yokusaba ukudla awunasizathu sokuthi ungadli unefear nje engenasidingo ukuthi uzokhuluphala kakhulu bese ukuthi ubulimia uyadla kakhulu bese ufila guilty ukuze compensate for lokho ufaka isandla la emlonyeni uyophalaza noma ufaka amalazi appreciations kodwa udla ngokungaphezulu kufana uyakudla and now uyabona bese kuthi okwesithathu kakhulu mehluko phakathi kabulimia no binge eating is that nenza into efanayo nowabeli nidla kakhulu but lokho binge eating yena akabuyise emva kwalokho akawafaki futhi amalazi active therefore iweight yakho uyayigcina bese kuthi lokho bulimia iweight yakho ivamisa ukuba normal ngoba uyakhipha lokudla ngoba uyakubona ukuthi kakhulu. Ngiyakuzwa dokotela, siyabonga kakhulu uphinde usikhumbuze. Ngiyacela futhi dokotela uphinde utshele umlaleli ukuthi olalele ngalesi sikhathi mhlambe ungumzali womntwana onenye yalezi inkinga zokudla kakhulu noma akakufuni kwasanhlobo ukudla ukuthi iliphi igxatha ngathatha nje ukusukela manje ukusukumila isimo somntanakhe. Ezinye izinto zidalwa yithini emakhaya. Isiqale lapho nje ukuthi umunye yithi esimenzele umntwana eating disorder so kufanele ungakujwayeli ukukhomenta kakhulu kwindlela umuntu abukeka ngayo ngoba uthola ukuthi wena mzali omenze wazwa like confidence avoid ukhomenta kuweight umntwana ngendlela abukeka ngayo encourage ukuthi ahambe uyothola uncedo mobona ngathi siqalile le nto siyamenza ke ungathi ngoba mina ngiyasaba bazongithetha isichami encourage ayofuna usizo kwesikhathi vele kusuke ngesiwena mhlambe izinto zo social media ungagcini ngomhafu uthi lento yenu ke ngaqathi ngangitshela cha encourage ukuthi uthole i-professional help ungamjaji bese ucela kakhulu i-health ukuthi uhealthy yini hayi ukuthi ubukeka kanjani nathi masodokotela thina mawuza kuthina uzokhuluma indaba ye-weight mina ngikutshela ngithi I'm not interested in how you look, I'm interested kwi-body mass index yakho mangifike ngithi zama ukuyi-control i-weight is because ngiyabuka ukuthi kule weight onayo usengicubeni prostate ukuthi ungaba nesifo samathambo ungaba ne-BP noshukela ne-cholesterol so uyayizwa ukuthi it's a medical thing, it's not about ukuthi ziyakufanele ngoba zikufanele usuneminyaka emingaka njengoba ungaka cha. Ngikuzwa kahle kakhulu doctor. So kubalekile and uvamise ukuthi umlalele umuntu ngokuthi umtshele mawukuthi uyambonana inkinga. Sebenzisa indlebe kakhulu nomlomo. Lesi simo dokotela singaholela kuphi nendawo ma kuukuthi umlaleli mhlambe into angayinaki noma ayishaya indiva nje. Into engakuyenzeka ngayithola nesifo senhliziyo. Inhliziyo is one of the sensitive organs emzimbeni adinga ukusupportwa nge-nutrition e-right so mawungadli ngendlela efanelekile ungaba ney'nkinga depending ukuthi mawungadli kakhulu inhliziyo yakho iba weak mawudla kakhulu ungagcina udla ukudla okunamafutha ugcine nesifo soshukela no-BP ungagcina une-cholesterol ngoba usudla izinto manje ezingadingakali kwabanye uthola ukuthi ngoba udla yonke into ugcina usunenkinga yelithiwa i-gastrointestinal tract futhi umgudu la kudlula khona ukudla sewufaka noma yini sekuze kuyalimala continue izifo njengalezo ungagcina usune no-depression no-anxiety futhi uma usudla esinoma kanjani sungasacontroleki usuzibona ukuthi out of control ngakufaka kwi-depression lo nto ugcina usucommit ne-suicide so kubalulekile uyinake le nto lowe anorexia yina lo anorexia yena ke lo sithi yena inhliziyo yakhe ingaba weak and umzimba wakhe ngoba ungayitholi idingo zawo ugcina no anemia igazi lakho liba phansi ugcina sekunama electrolytes sithi amazofaka ukuthi abafanelekile ngakuba nabo ama nerves akhe angasasebenzi kahle kuningi ongagcina ngasahambi kahle ukuthi ne-eyesight yakho ayikho kahle ngoba uretin A lo utholala into efana no-carrot awuyidli so
Thothi namehla akho wasasebenzi ngendlela usumuntu uhleze engena energy futhi. Siyabonga dokotela kusichazisela kahle ngalesi simo asigijime mhlambe siyoqalaza lapho umlaleli khona osibhalele uthi sawubona sindi no doctor mina ngiyacela ukubuza ukuthi ngaba nenkinga yini soloko ke ngalahlekelwa umsebenzi ngo2023 akusavumi nje ukuthi ngidle okunye ukudla njengophuthu rice ngidla ujeqe nesinkwa kuphela angikuthandi okunye ukudla akusavumi inhlobo i question emlaleli ngalokhu okokuqala akasho ukuthi akasadle usadla ukuthi ukhetha ukudla njani uthi akasakuthandi yes akasakuthandi mhlawumbe kunye kufanele silibheke nalo ukuthi akasakuthandi ngobani khona ukuthi akasakuthandi ngoba appetite ayisekho use umuntu ongasadli sekunophela ashelanga nane body size yakhe ukuthi ihamba kanjani ngoba kufika lapho naye ngase kuningi izinto uyasaba yini uzogain weight sekunophile emzimbeni ngoba lento ihambisana izifike nalapho uthi seloko alahlekelwe umsebenzi lesimo siqale emva kwalokho kuzwakala umuntu ngiyasaba ukusebenzisa igama lithi anorexia nervosa because umuntu anorexia nervosa uyakubalekela ukudla akakhethi ukuthi inhlobo ethize kodwa yena usengqopheni ke ukuba ne-anorexia nervosa ngikubeke kanjalo ngoba ungibona ngathi impendulo yami ngithefula ngifuna ukuvele ngithrow amagama nje just like that umuntu mangabe assessa iba fair assess yonke into kungenza ukuthi lokhu kudla kade kudla yena ubekudla la kade sebenza khona manje akasasebenza asenayo access yakho mayibuka umkhumbuzo emsebenzi enzasebenza ushintshile but uyadla kusalayo and weight yakhe right so you can't say really une eating disorder lo muntu Nangomnye umlaleli osibhalele uthi ngiyabingela sindina kudokotela nginilalele nikhuluma ngale nkinga yokudla engathi ke nisho ke umntwana wami oneminyaka ewu8 akakufuni inhlobo ukudla sengizame yonke into ngiyamfida akakufuni inhlobo ukudla uyabaleka khali inyembezi makufanele adle ngisize dokotela ukuthi ngene njani ngomntwana wami usho mncanyana nangomzimba uyabonakala nje ukuthi akadli ngendlela kodwa ngiyazama ngihluleke kubalekile ukuthi ama social workers bathi sisho ukuthi umuntu onjengalo uyasizwa obviously udokotela wenza ama blood test a-check medically bese ukuthi kube ne-psychologist ne-social worker so udinga leyo team udokotela i-social worker ne-psychologist ukukhanya kwenesikhathi azule ne-dietitian izofunakala lapho futhi ngikuzwa kahle dokotela dokotela asikukhulule usiphi inombolo zakho zocingo umlaleli aqhubeke akuthinta ukuthi angakuthola kanjani ofisa ukuthi axhumane nawe kodwa ngaphambi kokuba usinikeze inombolo sesiphetha nje ungathini kumlaleli engakusho nje ukuthi umlaleli akazibheke siba support futhi laba abanenkinga esibasolayo kodwa nje kakhulukazi ashekela ungcofa abantu ngendlela ababukeka ngayo sekungcofa abantu ngebody size yabo siba support ukuthi sibagcona ngiyazi sikhule thina sigconwa ikhathi ezashintsha sikumukele lokho ngeke ukuthi ngibona angithi manginesiphongo esikhulu kuthiwa ngibizwa ngosiphongo kudlule nje kanje bese ngicabanga ukuthi nale genge yamanje ngizosho kanjalo bese kuyadlula nje kanjalo asifani asikwamukele ikhathi asifani fanele sibe careful into esiyishoyo asilalele kakhulukazi kunokukhuluma ukuthi mangabe nanenkinga njengale masibuza question open ungabuza question ekuhlasela buza nje question open awungakusiza ngani mhlambe kuphi la unenkinga khona imbuzo nje ngaleyo hayi ukuthi ubuze basakuhlasela dokotela mhlambe ngaphambi kokuba usinikeze inombolo ngicela ukuphosa lo mlaleli ngewindi othi yena inkinga yakhe uyadla nje kahle kodwa mase kufanele ukuthi aye endlini yangasese angaye akayi ngase kuphele ngisho isonto uthi siza dokotela ngile limitation once again ngale mbuzo ngoba ngiyemfisa ngathi bakuthiwa nami khona engingakubuza kuyena for instance kuyinkinga ukwenza lokho mawukuthi ukhule ungenjalo bakhona abantu mhlawumbe bazoduka abalali baqala khona umuntu olokazalwa mangishazalwa ngisho saseyingane belishintshina bukeni but since nje iqalile ukukhula esekwazi ukuthi angasekhena bukeni seyendini nganthola ukuthi
uya kanye ngesonto kuphela abanye mhlawumbe uthi uya kanye ngenyanga and there's nothing wrong ngayo. So I don't know kulomlaleli ukuthi into esanda kwenzeka yini leyo noma yena uthi lokho athi intlo. In each case mawukuthi vele ukhule kanjalo siyazi bakhona abantu abanjalo, it's not a problem. Kodwa mawukuthi into esanda kushintsha khona la isukumele. Ngiyakuzwa dokotela, ngicabanga ukuthi uphendulekile. Ngicela ukusale sengikudedela osinikeze inombolo zocingo abalaleli baqhubeke bakuthumelela imibuzo abafisa ukuthi ubasize kuyona. Inumber uqala u031 031 940 940 97 61. Esibili 081 081 424 19 36. Yebo. Dokotela siyabonga kakhulu isikhathi sakho sinikeze sona kumsakazo Izwi loMzansi FM. Siyabonga inkosi inibusise. Ikubusise nawe.